fair this way. Love really bad this day. Shutting on where you let go. It don't matter if you got it. Hey, si manje bafethu. Yabona manje asambini. Siyahamba yalizo lelanga lishisanja nje. Usalele bese ngiyasela mfethu. Bese khuluma. Kade ngiyaphuza isolo mfethu ngiyachazela solwane. Hayi bese kaphela bese kuyashisa. Kuyashisa bafethu. Yazini. Ungasandluli yazini. Siyeka nje. Ngikani kanje. Manje into soyibona masibuka. Sobona. Manje wenzani? Mfethu tetazela. Phela ngibukise kahle. Manje ngibukise kahle. Mfethu. Samba mancenza bafethu. Mashi fica umnyaka. Nento bekuthana kancane. Lana mfethu uphizo uyadlala. I can't believe I can swim. Ele sabe solo. Yala delicious la. Sasimnandi man. Akazi kujama boy bese. Correct bafethu. Kujama. Yes. Awufisi nje mfethu. Ukulanda simuntu sakho. Kuleka zosilanda nje lana Somalia. Bafethu. Yolanda. Phamela kumele ngimlanda. Phamela. Sasa sakhala bafethu. Sibona lo ngane la bafethu. Noma kanjani sabatshela. Bafethu. Correct. Sashayela. Yasin bafethu. Asambeni nawo amatshe lapho soyangi sambe sikhona. Sapeshe. Baby, ngikhumbule. Okay. Sasa ashayi romantic size la yolwandle. Shayi sasa mfethu. Sasa. Skanje. Sasa mfethu. Skanje kuthani ngena ntombukeze njani? Karwako phela. Hayi karwako. Kahle mangarwako. Karwako mfethu. Asimba mfethu. Manje. Bafethu.
Sambe sohlala lapha kujayi, sizilekseleni. Sambe sokugqoka, sambe. Vele sesimnandi. Sambe mafasa. Sokhoma. Fasa. I love you, okay. Bafethu ikhiphe kamnandi kanje. Bafethu. Hayi manje sengivudene ngacabanga ukubheka isu. Manje mina lo mfethu. Hey, yabo mfethu namhlanje. Mina bafethu ukamla ntombi bafethu akuganini ukuba nentombi. Afisa. Ilepya, ngoye kwevala endini. Hayi bafethu. Yazi mina bafethu ngicabanga uPamela. Bafethu besithini bePamela ngingekho ngisemarket eThekwini. Mina mfethu. Aphetha yazi. Pamela aphetha hayi anasi nawo. Ya, vele mfethu. Basikhuthaze. Mfethu, olungane mfethu engifuna uza nawo kusasa. Siqubuke le yangane. Sayazi. Shona. Le yangane siqubeka ngimangala mfethu. Iyangichaza le yangane. Bafethu yini ushele nini? Mfethu, le yangane mfethu. Ashela mfethu. Nini konje? Angihamba. Losiyana. Sho ngashela ngane yasazi ngicabanga. Sabe mshothi sakuzokunika yami. Isituda lesi. Sorry studa mfethu. Angisho Usiphayi mfethu. Siliphai ngaze ngalahlanja legama. Ngiyakutshela. Noma uthi my pillow to cry on. Ngiyakutshela uthi my everything, uthi my agreement. Hayi le yakhe nekhanda raton. Hayi le yakhe nekhanda raton. Uyakhamisa. Bafethu ngabona kasintombi bafike Bafethu ngeke bafethu asamthola nje intombi zethu sifaka Asikho lesiyangala mfethu. Alright onisa phela ukuthi kusasa zibe khona. Oh ya ngiyathanda samba. Asingamele ngizame ngalokuhamba nawe. I say Zimbabwe, you wanna go to Dubai? I told them ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi engifisa ukusho kuwe sisi yazi sahlangana eThekwini naye. I told them ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi ngikinamba ukuze ngifone emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone emasukini. Yabo beumnandi sonke bafutha yabo. Fethu. Yabo lani unamhlanje boya yini? Sure. Asemsaneni samthini yabo. Sibela manje. Sure. Sika makliniki. Why not? Asivumelana bafutha sanje. Ninjas! Não se qualquer. Assim, as tormentas marinas. Quando uma pessoa olha, passa aí. Unhlalonhle ungodama mudlo abantwana sonke isikhathi umjolo pandemic sebanisa sophumelela uPamela ubhebi wami ayibo I mean ngojamakazi ngithatha ithuba ngithi don't forget to subscribe umjolo pandemic ungojama uyiso ayibo hey udla umuthi kodwa uPamela ungohamba imina ungojama bathi alunhlanhla Lesile mfethu olwazi namajita mfethu. Cabanga ngokubhalilwa kesigeleni ngeke akubhayiza wena mfethu. Mfethu kodwa zini bekumnandi mfethu elwazi mfethu sibhukuda kuphela kodwa beshoda ngento eyodwa cabanga mfethu. Yini okay yini ke leyo? Beshoda ngezingane mfethu. Bengazi. Esabhukuda. Hayi kodwa ngibeka mi right hayi. Okay guys, uthiyangigila le ndoda yeni yamani yakhetha ukunibhanga kodwa still ngivela kuyona niyilima sheme ezokugcina. Hayi sheme. Manje sengikhathele mina abantu. Mina nginina nje bengizohamba Thomi ngeke bandla bengiyekwazi. Mina sengizamile ukumshiya abantu ababili. Hayi ngeke isibindi esingaka hayi lo mfana fonta ayidlala. Mina ngifuna fonta ukumshiya. Sokuyelela. Hayi ngilelisa ngikhulumeni ito. Thulekeni. Amshango yini ngitshela awuhambelana ngitshela Hey awuzani ngolile na. Ngizothetha ngihlalela angilalela abalaleli bawukinga yabo abamazwe nanda bafana
mina lo mfethu awuqale ngesakho sizwe Mfethu, lo Pepe ngisho umboshile. yo Pepe, mina Phepha nansi. yo qineke ndawo Imesi Pepe 2 cabanga. mina ngivele ngafunda mfethu yabo ngikufunde konke kodwa lapha kwi-cartoon mada ngavele ngafunda e-recope ngabe ngifunda Bonile, mfethu. le-advertisement Kodwa ubhale English wena. cabanga mfethu abanye-ke lapho bayipholele bona bashaya amatadamsi Oh, banike lapho. yabo inkathi kushisa kakhulu namhlanje khona bakade besolwandle-ke Imali beyipholele Shukuthini babhankela ama-test? mfethu abanandaba nesikole angithi bona Obala bama-ninjas labo mfethu. ubhunu mfethu nama-2 zakhe unhlalonhle ungojama mfethu lo maziyo nolanga umakhamisa lo maziyo mfethu ingicike kabi lento Namhlanje lapho thina silebele siqamba amange emakubo sithi bayafunda abantu bengasifuni isikole Mfethu leze yini namhlanje? namhlanje Njengoba besho ukuthi sedelishisa. Bayekho. mfethu yabo mina iyangibalisha lento kodwa bafethu yazi mina ngineplan asibahlehlele labajida mfethu sibahlehlelele Nathi asikhande ethi mfethu. asingakhanti lutho kuzobe ngathi siyakhophela right siyithina sinje bafethu mina ngiphoxile kakhulu Angeke phela ukuxabana izinto ziyalungiseka nje. Umsangano-ke. Ngeke mina ngiyivumele yonke lo mfana nje uyanidlala ayikuthini. Uqinisile futhi uyanidlala. Ayikuthini. Okay manje uzothola omunye ongcono. Baningi abafana la kule ndawo mfethu akuyena ungojama yedwa. Cabanga lo mfana ubangwa amatazana awu-3 mfethu. Senze soke ingcono-ke leyenye ize yamiyeka-ke nina manje nizolo nibangisana mfethu. Abawu-2-ke. Ofana siyazwana futhi awungeke. Angimuzwa nje mina lo mfana ngoba ukuthi tesile osisi. Yebo Angingeni indaba yalo mfana abonayo. kodwa phela yo. Kodwa angazende. Ayisithande ngithando kodwa phela ukuthi masamanje silima ngeke ayena. Hey mfethu, izwini sifethu limnandini namhlanje. Ngizwile. Oh, ngiyazela. kodwa mase beshoda ngento eyodwa nawe ngicabanga ukuthi uyawushoda Ya, mfethu. ngicabanga mna manje olisinga Hlambile wena ngithanda nje. manje ngicabanga ukuthi Yeah. No, boy. Engizama ukuyisho ukuthi ingako sinje mina nawe. okay yazini Wenza kahle lapho lanazi ubambelele. Tshela uma ukuma Akabambeleke kasamina. umuntu wakhe. Hayi nje ngempela baningi abafana aba-right manje zona nilandela lo mfana ngathi content incekele yini lapha ingakanika yona akaniphi imali lo muntu nje just Dashanda manje Yang grande la. mawujabela ukwazi Aphiko kacela. sikhuluma lokho ahlahlo lonke sathi ukuthi la ngifuna ukutshela ukuthi ukuthi wena akekho umuntu ongazakala So, nesikhathi kancane ngicabanga. bamba right wena Hayi nami ngiyaphila nje. Wala mfethu phela ngisacela kwazi mina. igama lami ngungqo Ngqo. Dala khona ngala konje. yebo ngihlala khona ngala Yebo wala mfethu sizathu singithela nje. Ngiyashaya. awu ngempela Ya ngempela ngiqinisile bangiyangizelana futhi kunoshaya ngawo. okay sisacela ungiphe isikhathi ngithi ukuyicabangisisa kahle le nto eshona Uqinisile kodwa yebo ngiqinisile ngempela. yebo Wala mfethu. Sobe sibona neso. okay sale Ah okay, muhle yazi. ngiyabonga Atonde ngihambela manje. namhlanje kuseni ima-ke wena mfethu angithi uyazi ukuthi uyabhala uyakholwa
Lokufeyini. Baye kanje laba. Emnandi ave umnandi bolo. Kade Emnandi. Kade kumnandi le mfethu. Yakolande kahle. Kade kumnandi. ukuthi nje mfethu Kade ulibuza impetla, kade ukhamisa phakathi. amadoka. Eluma khamisa. Hayi bukandanayo bafethu. Bukanda. Ekhona enye ingane bafethu. Ingane le. Empike lo ngane. Ngathi ngifile busy bafethu. Bese kufika dizwe. Ubalo. Bafethu. Wona ngibonile nje manje ini lokuzenza isisala. Balo mafethu ngasho ukuthi ngibonile. Efethu. Mfethu. Ngakutshela. Mfethu. Oh, yibo. Sure. Bese uyaphila kahle la slim. Ingadi bafethu. Mfethu akithi uyasunqoka lo mfethu indaba kwislim. Awuzali bafethu bukani ishi bafethu yazi. Mani. Uzothula. Mani, vele ngihlangana Efethu. Uwala. Lento lemele sikhulume nobaba. Asikhulume. Ngeke nikhulume. Ufunani ngo? Sijonge singakufaka. Ufunani ngo? Wena sijonga uhlangana phi? Kodwa yazi into engiyaziyo akekho umuntu othinta indabuko ngikhona. Nazo. Akekho ozongithinta. Ala kuyimali. Ala kuyimali. Wetando engani ngwangithembisa ukuthi ngeke ungishiye wetando